isona isihlahla seyimanga lesi uShembe afungela oWarden benobhesta bemqulisa icala la ukuthi kubathathelana abantu babo. Bathi ngiyabona angingavele ezulwini lesi sihlahla sihleli phansi kwaso siyona masike sawa sabona kuyobe kuchaza ukuthi lokuNazaretha abiyophela futhi kuyobe kuchaza ukuthi nama ngivele lawo mabhunu kanjwe ngawo imigaqo la khona uBesta khona uWarden imigaqo iyona le uBesta noWarden amabhunu ayekhona ngalelo langa ngempela lesihlahla sawa saphenduka itsha asibolanga njengoba eshilo wathi uma sike sawa sabona sobe sichaza ukuthi mina ngivele futhi lento engikhuluma ngayo iyophela ufakazi bonke ukuthi sishandele uNkulunkulu akuyona inganekwane baqamba imigaqo ngalabo oWarden noBesta babemqolisana locala. Hayi siyabonga Ozani ke nani ozani siyabonga mfundisi uMbili